Verse 8 uthi ngalokhu ungabi nawo amahloni ngobufakazi ngeNkosi yethu nangami isiboshwa sayo. Hlanganyela ukuhluphekela ivangeli ngamandla kaNkulunkulu. Uyabona ukuthi-ke le ndaba iyadinga ukuthi ungabi namahloni, ungesabi ukuthi wena umuntu ngempela ophila usesayidini likaNkulunkulu, umuntu ophila usekwesabeni, umuntu ophila usekumlaleleni nasekumlandeleni uNkulunkulu. Ungabi namahloni naleyo nto, ngoba nabantu abangamlaleli uNkulunkulu abanawo amahloni ngempilo bona basuke bephila ngendlela abasuke bephila ngayo, abanawo amahloni. Bayiphila nje obala kuze kwazi ngisho abantu. Kodwa wena yini ufuna ukuba namahloni ngoNkulunkulu nangobufakazi benkosi? Ungabi nawo amahloni. Uma ukufika kukaNkulunkulu ekuphileni kwakho, wabona amandla kaNkulunkulu, wakwenzela u-1, wakwenzela u-A, wakwenzela u-B, wakwenzela u-C, hhayi, get on, fakaza ngaleyo nto, get up and testify ngezinto uNkulunkulu akwenzelile zona. And ukutestifya noma ukufakaza ngezinto uNkulunkulu akwenzelile zona, awufakazi ngezinto ezinhle kuphela, ufakaza nangezinto ezimbi ezikwehlelile, kodwa uNkulunkulu wakunika amandla, wakunikeza amandla okuthi ume, wakunikeza amandla okuthi uhambe, wakunikeza futhi amandla okuthi unqobe, ukuze nalo seduze kwakho ngempela ohlangabezana naleyo nkinga akwazi ukubona ukuthi no kuyaphumeka, no kuyahambeka, no kuyanqobeka, ngenxa yabo ukuthi ubufakazi bunamandla amangalisayo. Nangu uDavide wamnyomula ebhekene noGoliyathi, wathi uye lo Nkulunkulu owangilekelela ukuthi ngibulale ibhele, nguye lo Nkulunkulu owangilekelela ukuthi ngibulale ingonyama. Nawe-ke Goliyathi uyafa namhlanje, wadonsa amandla obufakazi. Inamandla into yobufakazi, ungayikhohlwa into uNkulunkulu akwenzeleyo, noma bekuthiwa sekwenzakalani, noma bekuthiwa impilo ishona phansi kangakanani, kodwa into uNkulunkulu ayenzile ekuphileni kwakho musuke uyikhohlwa, musukunaka abantu ukuthi abantu benzani kuwena, abantu bathini kuwena, abantu abakuthandi, abantu bayakuzonda, abantu bayakuhleba, abantu bakhuluma ngawe indirectly, kodwa ungakhohlwa izinto ezinhle uNkulunkulu azenzile ekuphileni kwakho. Wakunikeza ukuphila okuphakade, wakugeza ngegazi lakho ukuze nawe ube umntwana wakhe, uze ube yindlalifa yakhe. Athi u-9 owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele. Bakithi asibizanga ngobizwe nje olu-ordinary, kodwa sibizelwe obizweni olungcwele. Yingakho nathi sesinxuswe ey'khawaneni ukuthi asiphile ebungcweleni webakwethu, singaphili ekuhlehleleni emumva njalo, siloku silimala, siloku siwa njalo nje siqula amacala, siloku siyihlambulula into eyodwa. No, sibizelwe ekuphileni ebungcweleni, sihambe sisebungcweleni bakhe uNkulunkulu. Kungekuwe imisebenzi yethu, usho njalo ukuthi kodwa kungekhona imisebenzi yethu, kodwa ngokwelakhe icebo nangowakhe umusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabi bikho isikhathi. Athi utheni, kepha osubonakalisiwe manje ngokubonakala komsindisi wethu uKristu Jesu, owachitha ukufa, walethela ekukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli. Uyawabona amandla kaNkulunkulu, ngoba ivangeli liyamandla kaNkulunkulu, ilona eliletha ukuphila kuchithiwe. USathane angasikhohlisa athi hhayi ukufa kuchithiwe, kukhona. No, wakuchitha ukufa, wasinikeza ukuphila ukuthi singabhubhi ngenxa yevangeli. Kusho ukuthi inkinga ilele kumuntu odembesela ivangeli manje likaNkulunkulu. Uyena-ke osenkingeni njengamanje, ngoba okulo ivangeli oliphilayo, okulo kuNkulunkulu, kuKristu, ngempilo nangenkambo nangendlela yokuphila, loyo muntu uphephile. Noma ngabe kuthiwa uyafa ukufa lokwenyama, kodwa ukufa kuchithiwe, akasayi ekufeni lokungalo, ukufa kwesibili, ukufa kwaphakade, ume esecebeni likaNkulunkulu. Athi u-11-ke u-10, kepha-ke usubonakalisiwe manje ngokubonakala komsindisi wethu uJesu Kristu. Athi u-11-ke engamiselwa lona ukube ngibe ngumemezeli nompostoli nomfundisi. Ngaleso sizathu ngiyahlupheka nakalokhu, kepha anginawo amahloni. Nangu uThimotheyu ekhuluma iy'ndaba ey'nkulu ukuthi uyahlupheka kalokhu, kodwa amahloni alokhu akanawo, ngoba uyayazi into ayifisayo, afisa ukuyibona ekuphileni kwakhe, ngoba ufuna icebo likaNkulunkulu lifezeke ekuphileni. Nawe no matter ukuthi uNkulunkulu ukudlulisa kuphi, as long as icebo likaNkulunkulu lifeze, ngoba kuyenzeka ukuze kufezeke icebo kube khona iy'ndawo ekudinga udlule kuzo kuqala. Mhlawumbe asikaze sikhulume ngaleyo nto, ngoba siyesicabanga ukuthi kuvele sometimes uvele uqonde nje ngqo u-freeway wecebo kulokhu
ngempela icebo uNkulunkulu akudingeka kulona mhlambe nawe elizokujabulisa kalula kanjalo. Abanye kuyaba khona izinto uNkulunkulu akabadlulisa kuzona, kube khona izinto azifundayo umuntu ukuze akwazi ukuthi-ke aqhubeke kahle endleleni yakhe. Uyasho nje uJakobe athi kwakumele ukuba ngihlushe ukuze Nkosi ngifunde ukwazi iy'miso zakhe. Abathi impela hawu njengoJobe kwakumele ukuthi ngilime. Ebesethi kepha anginawo amahloni ngoba ngiyamazi engikholwa nguye, ngiyethemba ukuthi unamandla okulonda lokho engikubekile kuye kuze kube yilo lelo suku. Uyamthemba ukuthi no, sekwenzeke konke, kodwa okusalayo ngiyazi ukuthi unawo amandla, unayo iphawa, unawo amandla ngempela ukuthi nje akwenze lokhu mina engikufisayo, provided ukuthi kusecebeni lakhe uNkulunkulu. Athi u-13-ke isibonelo samazwi aphilayo masibe yilawo owawezwa kimi ngokukholwa nangothando olukuKristu, okuhle okubekiwe kuwe ukulonde ngomoya ongcwele uhlala kithi. Nasi isipho esinamandla, umoya oyingcwele uhlala kithi, okuthiwa kudinga ngempela sikulonde ngaye. Okubalulekile ngoba ngaphandle kwakhe singaduka, ngaphandle kwakhe umoya oyingcwele ziningi izinto ezingamoshakala, ziningi izinto ezingonakala. Ngeke ukwazi nanokuthi uze ube nawo amandla ukuqhubeka ukuhamba ngaphandle kwakhe umoya oyingcwele. Uma ungakazi ube naye ungamazi, mucele kuNkulunkulu ngoba lithe izwi leNkosi uyacelwa naye, and uma ecelwa angeke uNkulunkulu alenze iphutha angakunikezi, provided ukuthi wena umfunisisile, wamfuna njengohlamvu lwesiliva walicosha waze wathola, ngoba isipho esinamandla, isipho leso esimangalisayo, sikwazi ukukugayida, sikukhontrole, sikuhambise nje, sikuhambise ngisho indlela ongayazi. Sidala ukuthula la ukuthula kungekho khona, zithi izimo zikushaya zikugalela, kodwa akuthwale umoya oyingcwele, akufundise nendlela yokuphila ukuthi-ke kuphileka kanjani ngendlela uNkulunkulu athokozayo ngayo, ngendlela uNkulunkulu ayifisayo ekuphileni kwakho. Uma ngabe-ke sihamba ngempela sihamba